Lana umfundisi engibizele egumbini eceleni ngahamba-ke naye. Ukuyithola kwami angazi ukuthi ngayithola kanjani, sengilele naye. No, imaki yasizwa lelo story sakhe. Imaki nihamba nibathathu ni. Kuyona le trina nambena wavela wakhetha wena kuphela ukuthi yani naye egumbini noma nalabo abanye babe nabantu babezela nabe emagumbini. Cha, azange kwenzakale kanjalo. Okay. Ngicela ungenelela la. Okay. Yeah, ngilalela. Happiness. Asikho isidingo sokuthi usabe. Angithi mawuze la uzela ukuthi uzothola usizo. And umyeni wakho lo uMr Zulu. So ngiyabona ukuthi lolu daba liyapi into ebayindlana nomfundisi. Mr Zulu kodwa ubona ngushintsho engasafuni ukuya esontweni. Yeah, wena phela nganaki ngitshele ngoba phela umuntu wevuke sisazi ukuthi sovuka sonke sesontweni ukuthi ekuseni ebike lokho umgcine singambe ngedwa ngijabo. So kade kuyinto ade ngayinaki ngitshela ukuthi hayi kusho ukuthi uyayinqeneza hayi. Okay. Sanibingelele emakhaya ababukeli beBlaqlife TV. Nihleli with your girl uLongstar. Kwesinye isiqephu futhi esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihleli noHappiness owakaZulu othi-ke nakunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona Happiness. Yebo sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Kubingelela ababukeli ekhaya usho ukuthi uHappiness uba. Sanibona nibabukeli emakhaya, igama uHappiness wakaZulu, ngiqhamuka eMgababa ngineminyaka ewu-24. Happiness yasemgababa. Uhlele esihlalweni sokukhipha imfihlo. Ngabe imfihlo leyo ufisa ukuyikhipha ikhiphela ba? Hey, imfihlo engifisa ukuyikhipha ngikhiphela umyeni wami. Umyeni wakho? Yebo. Uthe umyeni noma umuntu othandana naye, ngibuza ukuthi una 24. Yebo, umyeni wami sasheshe sashada. Nasheshe nashada. Yebo. Okay, ungathanda mhlawumbe usichazela kancane ukuthi imayelana nani lemfihlo? Okay, ngizoqala nje ngisho ukuthi yena esontweni u-keyboard player, mina ngi-worship team ngiyacula nje. Uyacula? Yebo. So nomndeni wasenkonzweni involved enkonzweni nje. Yebo. Hayi kuhle kakhulu lokho. So akungichazela kancane uhusband wakho owakaZulu ngoba uthe ushadile. Ubaba Zulu. Okay, so umuntu onjani? Umuntu nje onothando, onenhliziyo, kodwa unenhliziyo encane. Ngingasho nje ukuthi umuntu onesikhwele kahle ngami. Onesikhwele. So imfihlo yakho ngoba uthi nesikhwele ngabe mhlambe khona umuntu amthola eceleni manje ufuna ukuzokhipha lolo daba. So ngingasho ukuthi njengoba nje yena keyboard player esontweni, mina ngafika nje ngiculela ngoba vele ngumuntu yabo oculayo. Yes. Ngabe nahlangana khona esontweni? Yeah. Nahlangana esontweni. Into enhle leyo. So nasheshe nashada. Sashada. Okay, so imfihlo ke imayelana nani? Kwafika khona nje usuku lapho kwakufunakala khona abazocula abathathu. Okay. Beceliwe nje umfundisi. Sathi mengabe sesihamba-ke sibathathu kanjalo nje kwase kubhukhiwe indawo enjengo B&B kanje. Okay. Nginokuyibuza ukuthi le ndawo ekanje kungezwa amakholwa ngiyabo ngasiphi isizathu. So ngicela ukukuphula ulimi la ngoba usikwakubhukhiwe indlela ye-B&B into evele ejwayelekile kwenziwe ebandleni leyo for i-worship team. Ya kujwayelekile kodwa ayi ukuthi kuyiwe endaweni ezikanje. Kanjalo. Yebo. Mawuyichaza ngabe kwakuyindawo ekanjani ngoba uthi kanje. Uyabona nje mengichaza indawo nje engasho ukuthi ezabantu abangahlangene nenkolo, abantu abathanda ubumnandi kakhulu. Oh, okay. So mawufika lapha? Okay, sitheme ngabe sifika-ke sibathathu-ke kule ndawo. Hey, ngitheme ngifika ngahamba mina ngaya kwelinye i-room. Okay. Mangifika khona lapho angibange ngisabona ukuthi kwenzakalani because umfundisi wayekhona lapho wayengicelile mina ukuthi angiye ngale okusho ukuthi mhlawumbe kukhona okunye afuna ukukhuluma nami since ngumuntu oculayo, umuntu ophezulu esikhundleni because ngase ngikade ngifikile esontweni. Okay, ngicela ibambe lapho Happiness. Angixoxela kancane uBaba Zulu nomfundisi injani relationship yabo? Hayi inkulu kakhulu ngoba uyena umuntu odlala i-keyboard esontweni nje. Ake sengithinta uBaba Zulu khona uzokwazi ukumtshela lolu daba ukuthi wahamba uyocula
ey'ndaweni ongayi-understand. Yebo. Naleli khala. Hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. Ulungista lo okhulumayo wakwa-Blaqlife TV. Ngabe ngikhuluma no-Mr. Zulu? Yebo, ukhuluma naye ngempela, ukhuluma naye la. Okay. Uyamazi uHappiness Zulu? Ngiyamazi kakhulu. Umuntu wami phela loyo. Umuntu wakho? Yebo. Okay. Sihle no-Happiness Zulu la ehlelweni elibizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. So uHappiness kunodaba afisa ukukhuluma nalo ngawo. Kamele akafuna ukukhuluma nami noma akazosidalela nina lapha. Azolidalela wena. Okay. Akihlale endaweni sizelo lo daba. Makhuluma. Sithandwa sami? Yebo. Yebo, u-right. Ngi-right. Why ungibuza ukuthi ngi-right? Ya, ukuthi ngize la kwi-Blaqlife ngifuna ukuthi ngithole usizo kubona. Usizo. Ngilokhu endlule ukunika lona mina ukuthi usungagijima uye ko-Blaqlife lapho ngichazela khona. Ngokuthi ufuna usizo ngoba phela ngikhona mina. Ngicabanga ukuthi kukhona mina. Emini umuntu ofanele kunike lokho usizo oludingayo ngizwe. Cha, mana kancane ukuthi kunento engithanda ukuthi ngiyidalule eyimfihlo nje enkulu futhi bengingize ngikwazi ukuthi ngibheke nje ngqwami emehlweni akho. Ngiyakuzwa uqhubeke ngizwe. Ngithi mina usakhumbula ngale nkathi esontweni kufunakala abantu abazoya kocula abathathu. Ngikhumbula kahle-ke lapho. Kwase kwathiwa kufunakala ozoba i-leader nje. Ngalalwa. Ya, baby yo. Ngithi angixolise lana. So kunento kahle eyenzakala. Nento iyenzakala. Yenzakala-ke ngoba phela mina ngilalele ukuthi mhlawumbe uzongichazela ukuthi labo bantu ababebathathu kwahamba kanjani. Yebo. Yiphi enye into eyenzakala futhi uqhubeka ukuthi ngikhulule. Ngithi mina sahamba-ke ne-worship team angithi vele uyayazi ukuthi kujwayele ukuthi kukhethwa abantu abawu-3 njalo. Ya, ngiyakwazi lokho. Sahamba-ke masifika kuleya ndawo yabo indawo nje nami ngoba ngathuka kakhulu mengabe ngiyibona indawo engajwayelekile, indawo kahle engakwazi ukuthi mhlambe ingenamakholo. Engenamakholo, into engajwayelekile. Angikutholi indawo engajwayelekile. Yebo. Indawo kanjani nje engajwayelekile? Ngoba indawo engajwayelekile, indawo eyake kwawuqala ukuyibona noma indawo eyikanjani? Cha, angisho kanjalo. Kahle into engifuna ukuyidalula la ukuthi bebefuna ukuthi kukhethwe mina, kube mina i-leader kahle. Mengabe sifika lapha umfundisi wangibizela kwelinye igumbi. Mengabe ngibiza kulelo gumbi umfundisi wakhuluma nami izinto nje engingayiqondi and nami angazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngayithola sengisembhedeni naye. Imaki. Iziphi zona lezo zinto ayikhuluma nawo umfundisi emagumbini? Nakwakukhona abakulelo gumbi lelo. Wangibizela ngedwa eceleni. Kusho ukuthi nanini obabili egumbini. Yebo. Wase imiziphi lezo zinto wena ekayikhuluma umfundisi wakhuluma izinto ongayiqondi. Khona ngifisa ukuzwa lokuthi iziphi lezo zinto ezakhulunywa ongayiqondi wena engaziswanga mina sinezinto engayikhuluma nomfundisi wakho ongayiqondanga wena. Umfundisi kahle wakhuluma nje izinto engahlangene nesonto. Okay, ngicela ungenelela la. Ngiyambona uyaqhaqhazela la owakwakho. Happiness awuchaze nje ukuthi yini le ngaqondakala kwenzakalani ngoba uthi waphaphama ususembhedeni. Lana umfundisi engibizele egumbini eceleni ngahamba-ke naye. Ukuyithola kwami angazi ukuthi ngayithola kanjani sengilele naye. No, imaki. Yasizwa leso story sakhe. Imaki, nihamba nibathathu nini. Kuyona le trina nambeni awavele wakhetha wena kuphela ukuthi yani naye egumbini. Noma nalaba abanye babe nabantu ababezela nabo emagumbini. Cha, azange kwenzakale kanjalo. Okay. Ngicela ungenelela la. Okay. Yeah, ngalalela. Happiness. Asikho isidingo sokuthi usabe. Angithi mawuze la uzela ukuthi uzothola usizo.
and umyeni wakho lo uMr Zulu. So ngiyabona ukuthi lolu daba liyaphi into ebayindlana nomfundisi. Mr Zulu, Yebo. i-relationship yakho nomfundisi injani? Inkulu kakhulu nje njengoba kuyimina umuntu odlala i-keyboard esontweni, nawe yazi ngicabanga ukuthi yazi ukuthi umuntu odlala i-keyboard esontweni usuke exhumene kakhulu nomfundisi. Ufana nobaba wami nje kumina, ngasho nje ufana nobaba wami ngoba ngisho noma nginenkinga ngiyakwazi ukuthi ngiyithule kuyena. Even nginenkinga naye lo muntu olapho, yena umuntu okwazi ukuthi ngibonise makhona le ngingasaboni khona yabo. Waphela naye umuntu oshadile umdala futhi esimhloniphayo ebandleni. Okay, so kuchaza kahle ukuthi indaba esaba kangaka ukukhuluma. So Mr Zulu, sisebenzisana nawe right now. Kukhona unkosikazi wakhe ifuna ukusho udaba and uyawagwinya amagama akaphumela obala ukuthi ukhuluma ngani. Andinama kangicacisela ungitshele nje ukubengene egumbini kona ngisafisa ukukuthola ukuthi mhlambe mina ngisheshe ngambala ulimo, kodwa ngisacela ukuthi mhlambe iqhubeke ngizwe ukuthi kwenzakalani-ke uma ngingena kulelo gumbi lelo. Qhubeka Happiness, kwenzakalani egumbini? Isho nje ukuthi kwenzakalani, uyibeke nje ngesizulu. Okay, sathi masingena-ke egumbini lelo. Ya, kwaba khona amagama nje angibamba ngawo. Kwalapho esesithola khona embhedeni. Athini amagama? Umfundisi wayengitshela ukuthi ungikhonzile kakhulu. Kwenza abafundisi manje. So ngoba uthi wavuka embhedeni nanivumelene ungena kulowo mbhede? Kwenzakala into engingayiqondi nje nami, kodwa sayigcina sesitholakala khona embhedeni. Ungayiqondi kanjani? Ukuthi nami ngigcine sengimvumela ukuthi silale naye. Gcina usumvumela ukuthi nilale naye. So Aqhubeka ngilalele ngifuna ukuzwa umbhedo wakho lo. Okay, so ngoku-understanda kwami indlela okhuluma ngayo kwangayona into owawuyivumile. So ehlisa umoya ngoba ngiyabona ukuthi right now uyaqhaqhazela. So kwangayona into owuyivumile kodwa waphaphama usuyithola ukuthi ulalile naye. So wathola kanjani ukuthi ulalile naye? Yini owayibona ihlukile? Into engayibona ukuthi ihlukile emva kwesikhashana nje laba abanye bengekho besakocula ngale, ngilokho ngiyibuza ukuthi mina kungani ngilokho ngihleli lapha. No. Ngisho ukuthi kena ngakhathe usuphaphama lapha embhedeni. If ukuthi khona umuntu olalile nawe angithi uwuza umzimba ukuthi uba nezinto izimpawu ezikhombisayo. So wena akakhathi uphaphama khona izimpawu owazizwe emzimbeni ukuthi kena ngekhona umuntu ade busy nami la. Yebo sikhona. Enjengani? Nje ngangazizwa kahle nangaphansi, ngizizwa ukuthi angimina. Umzimba obuhlungu wonke ubuthakathaka. Ngibuza wayidrakile leyo muntu uze kwenzeka zonke lezo zinto ngoba phela indlela okhuluma ngayo ukhombisa ukuthi wena awabona after indaba ukuthi kwenzakaleni, wayidrakile wayifakeleni kwenzakalani. Ngiyacabanga bhebe ukuthi ikhona into ayenza kumina ngoba bengingeke mina ngize ngivumele into efana nalena ukuthi ngiyenze. Kodwa nakho ivumelile nje. Ngasho nje ukuthi ingakho ngibuza ukuthi yini enayisebenzisa noma usho ukuthi mina vele adinga islip. Shaya i-keyboard lapha nginiyazi nemakhoneni nenzana nomfundisi. Yebo babe, ngizama ukusho kona ukuthi ikhona mhlambe into angifakela yona-ke noma esiphuzweni sami noma ngingazi. Manje ngiyona ndlela odecide ngayo ukuthi ungazise ngayo-ke le mina ukuthi uze lapho ku-Blaqlife. Yebo, iyona indlela ukuthi engibona ukuthi ngisizakale ngayo. Mr Zulu? Yebo. Ngiyacabanga ukuthi isizathu ukuthi a-approach-e uBlaqlife TV. Ngaphandle kokuthi-ke nahlale la adalule udaba kuwena, siyasizana futhi ukuthi si-offerishe i-counselling. Ukuthi sikwazi ukuthi sinisize ukuthi nilungise umshado wenu and nilungise le ndaba le. But mina umbuzo wami omkhulu ukuthi uzizwa kanjani-ke manje usuzwe lolu daba ngomfundisi? Hayi yabona nje angifuni ukuqamba amanga mina njengamanje angakhola ngazi ukuthi kwenzakalani noma i-prank noma yini angazi ngoba le nto akakaze ngixoxele yona even sisendini aqale ukhupha iy'mpawu ngake ngayibona zenzeka ukukhombisa ukuthi kunento erong akayenzayo. Ngazi nje mina ukuthi yonke into ihamba right njengoba sengizothola istori-ke namhlanje selapho ku-Blaqlife ngaphandle kwami ukuthi engazise something ukuthi kunento akafisa ukuyethula kumina. Kodwa imangele. Mr Zulu, kodwa ubonanga ushintsho engasafuni ukuya esontweni?
Ya, kona phela nganaki ngitshele ngoba phela umuntu wevuke sisazi ukuthi sovuka sonke sesontweni ukuthi ekuseni ebike lokhu umgcine singihambe ngedwa ngijabo. So kade kuyinto ade ngayinaki ngitshela ukuthi hayi kusho ukuthi uyayinqeneza hayi. Okay, so lokhu kuzokwenzani-ke for umshado wenu? Asikhulume ngomshado. Mangibuza, ngicela ukubuza la. Lo mfundisi akhuluma ngaye, uyena wanishadisa? Uyena wayeshadisile manje yona into engibangaza kakhulu ngoba phela lo mfundisi ngisho ukuthi umfundisi wethu yonke into siyenzela uyena. Even nginenkinga naye umama lo ekhaya. Ngibeke kuyena umfundisi engibonise indlela yasebandleni. Indlela yasebandleni. Yebo. So, Happiness. ngiphoxe kakhulu sisangazi ukuthi kumele ngenze njani kusuka manje. Angazi ukuthi le. Happiness, ufisa ukuthini kumyeni wakho? Ngifisa ukuthi nje ungixolele nalento ngikwazi ukuthi ilungiseke ngoba kusho ukuthi umfundisi vele into le ajwayele ukuyenza kahle kahle ebandleni njengoba ekwazile ukuthi eyenze kumina. Mr. Zulu? Mina okwami kusho ukuthi ngizokwenzela kusho ukuthi kufanele ngiliyeke kwalona leli sonto lethi ngithi ngihambe isonto ngoba kusho ukuthi indaba yesonto into engekho vele kusho ukuthi mina into engidecide ukuthi ngizoyeka nje kulokhu ngibhekana naye lo mfundisi yini engizothi ngiyele esontweni ngobhekana nomuntu ongengithemba. Okay, ningathanda ukuthi iBlaqlife insize nivule icase ngoba phela if elichaza lolu daba uHappiness udaba le-rape lolu. Kusho mina ngokwami nje njengomuntu oseconfused odidekile othola into adingazazi sengaba kuyena lo sisi ukuthi uyafisa yini ukuvula icase ngoba ngicabanga ukuthi lento iqondene naye uqobo. Ayiqondene naye ngithi Mr. Zulu ngithi makuthiwa niyashada niba munye. Okusho ukuthi-ke nalolu hambo lolu sekoleni nobabili. Ya kunjalo. Yebo. So Mr. Zulu siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthatha i-call yethu. So Blaqlife TV sizonisupporta kule journey le sinisize ngalo lonke usizo enilidingayo. Asithembe ukuthi uNkulunkulu uzoba nani. Ya konke sobheka kuyena. Sonke sobheka kuyena kodwa kunzima. Hayi siyabonga kakhulu Mr. Zulu. Ngiyabonga nami. Happiness. Uzizwa njani? Ngizizwa ngikhululekile manje ngoba sengikwazile ukuthi ngikhulume naye umyeni wami. Mawucabanga since lolu daba sokuthatha sise emaphoyiseni ngiyayazi inkonzo or ibandla libanjani makuqhamuka ama-accusations anje amayelana nomphathi wabo. So u-ready for konke lokho? Ngi-ready nokho ebandleni bengeke baze bangikholwe ngoba vele bazosho ukuthi umfundisi akubonakali njengomuntu kahle lento vele oyenzile kusho ukuthi bekuyimina vele obenenhloso yokuthi ngilale naye. Ulale naye. Yo. Happiness sizonisiza Blaqlife TV ukuthi nikwazi ukuqhubela phambili. Kodwa ekufanele ukwazi umfundisi akanawo amandla phezu kwakho. Ukuthi umfundisi he's there for ibandla ukuthi akhulise ibandla aninakekele njengebandla. So ungasabi ukhulume lonke iqiniso mase befikile abantu amaphoyisa bomthetho bezokusiza ukhulume nje lonke iqiniso ungasabi ukuthi ke inkonzo kuzothiwani ngoba le imayelana nawe nomndeni wakwaZulu. Yebo. Okay. Yebo. Hey babukeli beBlaqlife TV nizweleke udaba olunzima. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi mawuthi ubalekela endlini yesonto la ucanga ukuthi uphephile khona kube ikhona la ulimala khona. Ngiyazi ukuthi ke nabakhona abanye abama-victims ama-case afana naye uHappiness and ngiyazi ukuthi nisuke nisaba ukuthi ke ninodwa akekho umuntu onganisiza. Sithi thina Blaqlife TV send us a message kule number evelayo uchaze udaba lakho mawuthi kudingeka kuvuleka icase sinababa bomthetho sisebenzisana nabo mawuthi udinga i-counselling ikhona i-counselling esikunayo namahala ukuze ukwazi ukukhula nawe uqhubeke nempilo. So Blaqlife TV siyanithanda kakhulu. Please like, share and subscribe. Siyabonga kakhulu. It's the Blaqlife TV.